We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanjena. Nginephunga elibi ngenxa yesithwalo. Ngiwusisi oneminyaka ewu-27. Ngikhulele ngaphansi kwabazali bobabili. Besibahlanu izingane, kuyimina umagcina ekhaya. Isimo sasekhaya besiphila nje impilo ekahle ngoba abazali bethu bebesebenza bobabili. Noma bekungasiwo umsebenzi obaholela imali eningi, kodwa besingalali singadlile. Ngifundile ngaqeda isikole ngo-2015. Ngase ngiphasa kahle umatric. Ngaba nenhlanhla ngathathwa ezikhungweni eziphezulu. Ngase ngiyofundela ukuba ummeli. Ukufika kwami e-university, unyaka wokuqala ngangiziphilela ngedwa isikhathi esiningi. Kuthe ngonyaka olandelayo ngathola abangani ebebephila kahle. Ngikhuluma ngoMacaphuna Kusale. Abangani bami laba besebenza ama-honors abo kuwo wona lo mkhakha wokuba ummeli. Ngase ngibambelela-ke kubo ngoba bebangicathuzisa ezifundweni zami. Bebabathathu labangani bami futhi ithu yabo ibineyimoto. Cha, angifuni kungasho, nami ngangifuna ukufana nabo. Kuthe ngolunye usuku base bengimema kwenye yamaphathi yomunye umngani wabo. Ngathi ngikhala ngezimpahla zokugcoka, bavele bahlanganisa imali engango-6K ukuthi ngiyocosha. Nangempela omunye wabo wangiphelezela emashop kothenga lezo impahla. Lwafika-ke usuku lwephathi. Ngithi sisi into eyayilaphaya kwakusezulwini elincane. Izimoto ezinye ngangicala nokuzibona ngamehlo, ngangizigcina e-TV. Kwakukhona ngisho osaziwayo. UMiss Phathi lona wangithanda impela kangangokuthi saze saphana amanamba. Yandlula-ke iphathi, so lo sisi okwakunguye owayenze iphathi bese sesinokufonelana. Saqala nje impela saba ngabangani. Bese sekuyinjwayelo-ke into yamaphathi, kodwa cha esikoleni bengisazimisele. Yahamba-ke iminyaka, kuthe lapho sengenza unyaka wokugcina. Sase sesi-close kakhulu nalo sisi, kangangokuthi bese ngike ngolala kwakhe. So besithi nje uma sixoxa, ngikuveze kuye ukuthi nami mangiqeda nje ukufunda, ngiyafisa ukuphila impilo efana neyakhe. Kuthe ngolunye usuku siphumile siyoziphuzela. Shuthi sadakwa sase siyolala kwakhe. Sathi sisendleleni eya kwakhe, ngase ngincoma-ke njengenjwayelo. Angazi noma ngithi ibhadi noma ngithi inhlanhla, kodwa waphahluka washo ukuthi uthwele. Nami angiyithathelanga ekhanda ngoba ngathi uyadlala. Umuntu wavuka ekuseni wangivulela sonke isifuba ngokuthwala kwakhe. Wabe esengitshela ubuhle bodwa, wangavezi lenkinga engikuyo mina kuyimanje. Nami-ke ngokuthanda izinto nokuzwa ukuthi akunalunga lomndeni wami elizolimala ngenxa yami, ngase ngiba uthathekile. Kwaphela izinyanga ezine ngisayehlisa le ndaba, ngiyicabangisisa kahle.
ngapha ngilibele ngibeka imali. Kwathi ngenyanga ka-5 ngase ngimcela ukuthi akangisize angigcwalisele if izoshoda le mali bese engihambisa kulo muntu wakhe. Akabanga nankinga umngani wami wavuma. Kwaphoqa-ke ukuthi ngithathe i-passport ngoba lo muntu esasiya kuye kwakungumuntu wangaphandle. Nangempela ngayithatha, yathi nje uma ilunga sase silibangisa khona. Safika lapha kwathiwa kumele siye emathuneni ngokhetha ithuna lo muntu wesilisa oyisigwili. Ngizolibona ngani na? Ngangizolibona ngegama kanye nelitshe likanokusho. Ngakwenza lokho. Wabe esengibuza lo mama ngoba kwakungumuntu wesifazane ukuthi ngisafisa na ukuqhubeka ngoba asikhipheki lesithwalo kolamula ukufa. Nami ngokubona impilo ephilwa ilomngani ngavumela phezulu ngathi singaqhubeka mama. Wabe esethi angihambe ngothenga izinto ezintsha zokuklina lethuna bese ngiyoliklina. Ngenza njengokusho kwakhe. Wabe esethatha lokungcola ebengikuklina wakufaka okhambeni. Ngagcatshwa nami kwahlanganiswa neminye imithi kanye negazi lembuzi emnyama. Konke lokhu kwafakwa kulo lokhamba. Kwase kuthiwa kumele ngiyolala kulethuna izinsuku ezintathu. So bekuthi njalo ebusuku ngihanjiswe lapha ngiyolala khona kulethuna then ekseni bese bayangilanda. Nansi ke enye into beyenzeka. Bekuthi njalo ngo-5 ntambama lo mama kube nento angiphuzisa yona. Kuyothi mase kushaya isikhathi sokuthi ngiyolala kulethuna ngizobe sengidizi vele sengingaboni lutho. So bengikwazi ukulala lapha ethuneni ubusuku bonke ngingezwa lutho futhi ngingaboni lutho. Saqeda ke sabuya nalo lolukhamba. Kodwa kwathiwa uma ngifika ngiyolilahla emfuleni ohambayo. Akuphelanga isikhathi esingakanani sibuyile lapha ngoba vele bese ngenza unyaka wokugcina bese kuya ekupheleni konyaka. Angisokolanga ngisho nokuthola ama-client. Imali nje yangena impela. Ngapha ngangishelwa izigwili zodwa. Impela nje impilo yami yatshintsha kakhulu yaba mnandi, ngathenga umuzi, ngathenga nezimoto. Nansi ke inkinga la yaqala khona. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi yaqala yafika le ndoda engathwala ngayo izolala nami. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngase ngiqala ngiphuma ubomvu esithweni sami sangasese. Liphuma nje lo bomvu lunephunga elibi kabi. Ngaqala ngama-pads. Ngikhuluma nje kuyimanje sengisebenzisa ama-pampers wabantu abadala. Khona imali nginayo kodwa angikhoni kuyidla kahle ngoba angihlali nabantu ngenxa yalephunga. Kanti futhi inyanga yasho kahle ukuthi asilapheki lesithwalo. Ngiyacela bandla bantu bakithi, ake siyeke lento yokuthanda izinto
nokuhalela izimpilo zabanye abantu. Mina nje kube ngabekezela ngoba bese ngenza nonyaka wokugcina. Kube ngabekezela ngazisebenzela eyami imali, ngayekela lento yokuhalela impilo zabantu. Ngabe angikho la ngikhona kuyimanje. Ngiyacela bandla, uma kukhona ongaba nosizo angisize ngoba sengikhathele ukuphila lempilo yokuphila wedwa. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, ungakhohlwa ukusubscribe. Ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.